Uthisha omkhulu wasesikoleni sakwaNongoma esibizwa ngoNogcoyi ushiselwe indlu nezimoto ezimbili. UBaba Mbatha owuyena thisha omkhulu oshiselwe indlu nezimoto ezimbili ubesanda kubekwa esikoleni sakhe ekubeni uthisha omkhulu wakulesi sikole sakwaNogcoyi. Kube sekuvela nokuthi lo wesifazane wathi esezobekwa ekubeni uprinsipali kwashiswa iblock yase-admin khona kulesi sikole. Kuthiwa ayiqala ukwenzeka into enjengaleya. Omunye ukhomentile ebona ividiyo kaMrs Mbatha wathi umalume wakhe ubesezoba uthisha omkhulu kulesi sikole washona njengoba sekwenzeka lesigemegeme sikathisha omkhulu lo obese kuyena njengamanje uBaba Mbatha. Bayishisa indlu yami, balayisha iy'moto zami zombili. Ayishi phela, kulungile. Jehova uzongipha amanye amandla. Kulungile. Kulungile, ngiyabonga abantu bakaNogcoyi, ngiyabonga. Ngiyabonga. Then you decided to burn my house. Ayikho into esayenza. Into esayenza. Esayenza. Ngikhiphela iy'ncwadi makami. Sofonela insurance. Sibafanele kwamanje. Hey, into esayenza. Oh, mama. Oh, madletha mangaka. Madlama mangaka. Madletha mangaka. Madletha mangaka. Oh. Hawu nayi umshisa indlu yami bantu bakaNogcoyi. Bayishisa indlu yami. Kulungile. Kulungile. Yenzani konke nikufunayo. Kulungile. Isitha sethu esikhulu sabantu abamnyama. Yithina abantu abamnyama. Asikho esitha esidlula umuntu omnyama oyophinda usithole umuntu omnyama. Ngenxa nje yesikhundla sokuba uprincipal. Sengaze kushisa umuzi nezimoto. Ngenxa nje ukuthi ufakwe esikhundleni. Principal isiphi isikhundla thina bafethu esingeke nje sisixabanele. Hawu, ngisho manje uprincipal wesikole. Hayi ngeke abantu abamnyama, hayi bafowethu. Hayi lisaludu ukhalo, lisaludu ukhalo. Ethi generation ngeke kulunge kuyona, mhlambe kwelandelayo, if not worse. Hayi kunzima ukuba umuntu omnyama, hayi.